Nganza kwethu kwenzakalani eSouth Africa sakhile senziwani ezweni sakhile nakhu kusuka umsindo ngenxa yalokhetho lika 2024 nakhu abantu beqala manje bepromoter ilooting bepromote unrest ngenxa yokuthi ke bafuna ukuzwakala ukuthi nabo bakhona futhi ke bayakhuluma abafuni kohlukunyezwe ilungelo labo lidemocracy abafuni behlukunyezwe ilungelo labo lokukhuluma nokuba ke nomlomo lokhu okwenzeka ke ezweni labo. Ngiqale nje ngobingelele ngikwamukele le channel eMasweti Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungenze iqiniso lokuthi ke ucofa subscribe bese ke uya like ucomment kule video namhlanje. Nganza wethu ivideo engulethele yona ke njengamanje ithi ke umkhonto wesizwe usuthatheke isinqumo sokuthi ke ufuna kuqalwe phansi ke ukubalwa kwama votes abo njengoba bekholwa ukuthi ke kukhona ama votes akhwabanisiwe kukhona ama votes angabaliwe kanti futhi khona nezinamba ezingabhaliwe ngeqiniso okuyilona lona njengoba ke sebethumeleke nanencwadi kuyena IEC bambhaleleke incwadi ke IEC kukanje sibone ngathi lapha neBaptist Church kuwa 24 mangaphosisi ya kuwa 24 sibone ngathi ke ama ballot boxes akade khona bekade u4000 kodwa manje mangabe sekubuya ke awu2000 aseshone nalawa amanye kungenzeka yini ukuthi khona ama votes angabaliwe ayo IEC yathi cha siyalenza ukuthi nithini sobuya kunina sahamba ke isikhathi kwazofika khona la ukuthi cha nalo ukhetho seliyophela nje uIEC usevala ikhalazo kusho usevala isikhathi sokuthi from lesikhathi uzokwazi ukuthi ukhalaze makwashaya lesikhathi asakwazi ukuthi ukhalaze then kwasha u9 nge31 base bavala kaIEC bathi cha akasekho umuntu osezokhalaza ke njengamanje useyamangala komkhonto wesizwe ukuthi hawo kwenzakalani ngoba phela sikhalile nje nangabe nisasiphendula thina bayibhalile ke futhi ke neyincwadi ke basho bathi cha thina ke ngenxa lokuqopholo lobina lokwenza kwenu sithi nje lama vote nesinikeza wona asisebenza indaba yawo aswathathi futhi ke aswazi nanokuthi awobani thina sifuna kuqalwe phansi ukubala kwethu ama votes ethu phinde futhi ke niwabale ngezandla ningasebenzisi imishini yenu ngoba umkhonto wesizwe sole ngathi ke abantu aba-operate imishini yakhona leyo kubala nababhala izinamba kungenzeka ukuthi ke basebenzisana nokhongolose bazama ukuthi ke baginqe phansi onke lamanye amaqembu phinde futhi basola ukuthi ke nama votes elokhuzana eDA sengathi ke nawo futhi kukhona ke isandla semfene esikhona njengoba ke ibonakala iDA ikhula ngendlela eyisimanga ngendlela nje ethusayo kwanami engithusile mangabe ngiyibona ko Gauteng nako lokhuzana nako KZN ikhula ke ukudlula ke ngisho iEFF imbala kanti ke nalo ke iqembu ke leEFF alithulanga njengoba ke kusuka ke lezi insolo bathi ke nabo cha sifuna nathi ukuthi ke kuqalwe phansi lento ke nisinikeza yona ayilona iqiniso akukwazi ukuthi ke masihlanganisa ama votes ethu kaNational swahlanganisa nawe umkhonto wesizwe siphume ngaphansi kweDA iDA siwathola phi lama votes amangaka nganza kwethu iDA wathatha vele ama votes amangaka obani laba abavotele iDA ngoba phela manje mawuthi uyabheka inkundla zokuxhumana akekho umuntu ofuna ukuvuma ukuthi cha yena uvotele iDA wonke nje umuntu uyayiphika wonke umuntu uyayiphika kodwa mawuthi uyayibheka izinambeni hayi cha iyandiza kanti ke futhi ke izindawo abathe bafuna ukuthi ke ziyobalwa kabusha ikakhulukazi babale umkhonto wesizwe nje ubala iMpumalanga wabala iGauteng waphinde wabala iKZN wathi kulezi indawo lezi zontathu khona ama votes enzelwe ubuqophololo amaqembu ke sewonke ngisho noANC imbala aphinde ke asehlangana akabhala incwadi bayisayina bonke ngaphandle kweDA bathi sonke sicela ukuthi khanjwe kuyobalwa kabusha kule ndawo eseWestern Cape siyakholelwa ukuthi khona iqiniso elingekho khona onke amaqembu ngisho neANC imbala ngaphandle kwelokhuzana kweDA uIEC na ke uthe usazoyibheka ke zonke ke lezo incwadi ngicela ukukutshela ukuthi lezo incwadi ebhalwa amaqembu sezizonke zingaphezulu kuka 100 incwadi ebhalwa amaqembu ngokukhalaza ngisho namaqembu amancane o-ATM imbala nabo bayakhalaza bayasho ukuthi cha asinelisekile la khona into eyenzakalayo lana la njengoba kulokhu uyibona ke ithombe la emva kwami ukuthi ezinye inamba ebhaliwe sezinokuxikizwa kokukhona sekukhona mhlawumbe u1 oshintshiwe kwenza u80 so iyona into ke lena ke siyenza ukuthi ke amaqembu kafuna ukuthi ke ama result abhekwe kabusha yona nganza kwethu lento kaIEC iyakwenza ukuthi ke ube nokuyibuza ube nemibuzo eminingi ekhanda lakho njengokuthi nje wenza kanjani ukuthi okay siyavota la njengamanje siyavota subala ama votes ke siyawabala ama votes abantu amaqembu ayafika la lokho ayacheck ukuthi okay yonke into ihamba kahle bese wena uthi uma ukuthi khona ufuna ukufaka isikhalazo akasifake manje ngo9 ngiyavala nge31 May ngo9 ngiyavala kodwa ukubalwa kwama votes kuzogcina nge2 May ukwenza kanjani lokho ugcina manje nge2 kaJune ukwenza kanjani lokho uma ukuthi ke
Nakhu-ke sengikhala mhlampe-ke akekho umuntu okhalazile kwaze kwashaya i-31 ngakusasa uyaqhubeka futhi uyabala sekukhona isikhalazo esikhona usezokhalaza kanjani umuntu njengoba usuvalile. So yonke-ke leyo nto leyo yenza abantu abaningi babeke nemibuzo eminingi. Abantu abaningi basole ngathi bukhona ubuqophololo obukhona-ke phakathi-ke kwe-DA u-DA u-ANC bese kuba-ke u-IEC. Nganza kwethu mina-ke nje ngizolokhu ngikwenza ngizolokhu nje ngiku-update uma ukuthi khona isitori hlami esidevelophayo kulolu daba. Angeke nje uzusale nangephutha. Ngizocela kuwena ukuthi nje ungenzele iqiniso ungeseke ungicofele subscribe ulike bese uyakhomenta mhlambe kuphinde uyishare nomunye le video hleze ngayithokozela. Ngiyabonga.